Awukwazi ngisho nanokuthandaza uma uthandazile mhlawumbe uthandaza once mhlawumbe usuyolala kuphela noma uvuka kuphela nakhona uma uthandaza ujahile ngoba manje ubona kahle ukuthi lo mthandazo engwenzayo uyangibambezela kwawona uthi ngiqeda nini ngiqede nje ukuthandaza kahle kahle ugcina icala lokuthandaza uhlalanga. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngumduduzi ngakashabanga. Ngibingelele abangcwele kwindawo zonke. Ngithi nje happy new year, sibonge siphinde sahlangana futhi nakulonyaka. Sibonge nje uNkulunkulu osasigcinile wasithanda. Waphinde futhi wasibeka na ku2025. Kunenhloso ke yokuthi kungani singenile ku2025. And inhloso yakhona njalo nje yokusebenzela umbuso, akusikhona nje ukuthi kube eyobu selfishness nje lo yabo nje lento yokuthi nje ngifuna ukuthi kube yimi this year mina ngibonakale ngibe nazo zonke izinto lezi ezinkulu. uNkulunkulu njalo nje uma ngabe esigcina esipha omunye unyaka usuke esipha omunye unyaka ngethemba lokuthi sizophenduka senze kangcono kunangonyaka ophelile, because ngokwakhe ufuna siphelele kuye, sibe ngabantwana bakhe abaphelele kuye, abazana naye, sihambe ngokuqonda ukuthi sizeleni kulomhlaba. Bengithi nje nginibingelele ngithi happy new year kuwonke nje umuntu. Siqhubeka nje kuyo leyo ndaba leyo. Mawuhlangana nale channel mhlawumbe uyaqala ukuhlangana nayo, yazi ukuthi la ekhaya nje sikhuluma indaba ezimnandi, indaba lezi ezithinta umuntu nje kanye noNkulunkulu kuphela. Akukho kunye, umuntu noNkulunkulu, indaba ezimnandi. Wena nje ungashare, ngakujabulela nokuzwa ama comments. Ngiphinde ngibonge ngama new subscribers, ngibonge ngama returning viewers, ngibonge ngama channel members, ngibonge nje ngakho konke okuhle nikwenzayo emaceleni, iminikelo konke nje siyanibonga. uNkulunkulu engathi anganenza kahle. Asiveleni singenene ezwini ke lokuqala onyakini, kwiSunday yokuqala onyakini etholakala lapha ya kuJohn chapter 15. Ke sizwe ukuthi yona ithini ngale version ke le engiyiphethe. John 15 verse 1 ithi, I am the true vine and my father is the vine dresser. Kusho bani? Kusho uJesu. Ithi ngiyumvini owona. I am the true vine. Uma ngabe esho kanje uJesu ethi I am the true vine, ezisho yena akasho ukuthi we are the true vines, because imvini eyiwona yikho mningi. That's why engasho ukuthi we are the true vines. There's only one umvini okuyiwona. That's why ethi I am the true vine. And uma ngabe ethi I am the true vine, kusho ukuthi there is also a false vine. Okufanele sikuqaphele futhi nakho lokho. Indaba ye false vine, umvini okungesiwona bese kuba khona umvini owona. But indaba yami nje namhlanje ila kuJesu othi I am the true vine, umvini owona, bese ethi ubaba yena ungumlimi, the vine dresser. Verse 2, every branch in me that does not bear fruit, he takes away. Every branch. Kusho lencwadi. Every branch kubani? kuJesu Kristu. Elingatheli ithelo, lithi lelizwi ubaba uyalisusa. Kusho ukuthi kuyo uJesu, yena nje enguJesu, kufanele ukuthi ama branch aqhomeleke kuye athele ithelo. Kodwa ke manje kutholakala kunama branch akuyena kodwa amanye awo angatheli ithelo. That's why ethi every branch in me that does not bear fruit, he takes away. Uyalisusa. Ubani osusayo? ubaba. Kusho ukuthi akhona wona ama branch ayaba kuyena enguJesu, and yena ngithi umvini, bese kuphuma ama branch. Khona lama branch akuye angatheli ithelo. Yilama branch lawa agcina nje ngokwamukela ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi wokuphila kwawo. Yilama gatsha lawa aconfessa ngomlomo bathi thina uJesu uyinkosi nomsindisi wokuphila kwethu, and that was it.
kwabe kuphelile nje bajabulela nje ukuthi hayike ngoba sengisindisiwe ke manje sekuphelile ke sengihamba nje indlela yami. Kanti wathi uma ngabe uvuma uJesu uthi wena ke manje uyinkosi nomsindisi wokuphela kwakho, wawuzoba igatsha elizofakwa kuyena ukuthi mawusungene kuyena bese ke manje kuye ukwazi ukuthela izithelo. But ake siqhubeke nalo ngoba lithi uma ngabe kuukuthi igatsha likuyena lingayitheli izithelo, ubaba uyalisusa. And every branch that bears fruit he prunes. Every branch that bear fruits, lithi iBhayibheli he prunes. Ubani ohlungayo ubaba. Akhona lama branch akuyena athela izithelo zakhe zombuso. Lithi lelizwi likaNkulunkulu ubaba uyawapruna. Yilama branch lawa eza enjengoba enjala. Ngithi manje lapha kuMatthew 11 verse 28. Uthi mangabe ekhuluma uJesu ethi eza nini kimi nonke nini enikhathele nenisindwayo mina ngizakuniphumuza. Meaning ke manje uthi wozani ninjengoba ninjalo. Yena uzokwenzani? Uzosiphumuza. Uyena ke manje siza sinjengoba sinjalo, and then uma ngabe sesifikile kuyena ke manje bese sithela izithelo. Lithi izwi kaNkulunkulu yena ke ube esepruna ama branch athela izithelo. Angithi ke manje uza kuyena uphuza. Utshwala awusakwazi ukubiyeka because vele sekuyinto esegazini lakho, sekunzima. Kodwa manje ngokuthi ukuye and you are willing manje ukuthi wena uthele izithelo, and then manje nakuma ngabe kuprune ekuhlunga manje ube lokho esusa lezi zinto ezingafuneki one by one. Yabo nje abantu abakwaziyo ukuthi isihlahla siprunwa kanjani, kuyaye kususwe nje amagatsha athile la ngathi awathembisa ukuthi angathela kahle, bese kususwa wona lawo kuzosala lawa abonakalayo ukuthi lawa azothela kahle. Isihlahla sisuke silungiselela ukuthi manje sikwazi ukuthi sithele kahle. Mhlawumbe utholakale ukuthi wena uza kuyena usindwa amanga, awusakwazi ukwayeka amanga ngendlela angena ngakhona kuwena. Mhlawumbe omunye usindwa inzondo because mhlawumbe uzondo uzibani owamenza intembi ethile sensambambela amagqubu ukuthi yabona ngabaqolela bonke kodwa hayi uzibani ngoba uzibani wangezinto ebhlungu kabi, and manje uza kuyena unaleyo nzondo leyo because ke manje usukuye and wena you are willing ukuthela izithelo, uyathela kuyena. Lithi ke manje na ube sepruna ke manje ahlunge manje akhiphe inzondo kuwena bese kungena uthando, akhiphe zonke lezi zinto amanga kuwena. Uqale manje ube umntwana okhuluma iqiniso, akhiphe konke lokho okungafuneki kuwena. Yilesi sikhathi ke manje ekupruna every branch ekuyena uJesu Kristu ethela izithelo ubaba uyayipruna. Okumnandi nje ukuthi masikuyena siyalungisiswa, siza singaphelelanga, siza sibabi, simaniki singcolile, sinuka sifika kuyena. Kodwa ke manje uma ngabe sesifika kuye yena bese lokho edila nathi one by one. Ngesikhathi ke manje lokho eprune esisa zonke lezi zinto engafuneki la ukuze sokwazi ukuthi sithele izithelo. Yabona ke abakubukele ekudeni bayogcina bethi siyamazi loyo, mhlawumbe uyisifebe loyo siyamazi, mhlawumbe isidakwa loyo siyamazi, kanti wena sewadlula khona konke lokho. uNkulunkulu ulokhu uhamba naye lapha endleleni nje, ulokhu uyakulungisisa njengoba singena ku-25 nje. Yabona ku-2025 singenile and manje wonke lamagatsha lawa athela izithelo akuJesu Kristu. Uthi manje uNkulunkulu uzobe lokho ewaprune ukuze ezokwazi ukuthi aqhubeke athela izithelo kahle ngobuningi. But ke ake ngiqhubeke nayo. Ithi that it may bear more fruit. Yes, njengoba ngifundile verse 3. Ithi you are already clean because of the word which I have spoken to you. You are already clean. Kusho uJesu. Ngenxa noma ngezwi engilikhulumile kunina nihlanziwe noma nihlanzekile noma ni clean ngezwi engilikhulumile kunina. Izwi liyamhlamba umuntu, liyamgeza umuntu. Izwi kodwa eliqhamuka kuJesu Kristu kuphela. Ikhona ke into esiyayisenze esikhathini esiningi, siba ngabantu abanaka lo mzimba kuphela. Lo mzimba senza sure ukuthi each and every day uyageza, uba clean, sifake nama perfume, sinuke kamnandi, sigqoke kahle, si appear
clean ebantwini, sinuka nakamnandi, kodwa kukhona lo esingamnaki, ngoba lelizwi leli kuverse 3 malithi you are already clean because of the word which I've spoken to you. Lisho ukuthi lelizwi leli ngesikhathi leli manje limhlambulula umuntu, angithi izwi liumoya lona izwi. Kanjalo futhi lihlambulula umuntu onjani or ligeza umuntu onjani owumoya. Khona umuntu osemzimbeni ongaphakathi owumoya, lo muntu lo ongaphakathi emzimbeni owumoya, ngelinye ilanga umuntu uyodlula emhlabeni noma ashone. Mayeseshonile umuntu bese kuthiwa awuzibani akasekho emhlabeni, usishiyile, but umzimba sobe silokhu sisele nawo size sowufaka emathuneni umzimba, kodwa sibe sithi uzibani usishiyile. Ngani? Kuphuma umoya ongaphakathi emzimbeni. Lo moya ongaphakathi emzimbeni umuntu ukuqobo lwakhe ke loyo. Lo muntu umoya, and lo muntu udinga naye ukuthi agezwe, and manje ugezwa ngani? Yena akagezwa ngamanzi lawo geza ngawo, akafakwa lama perfume lawa esiwafakayo, kodwa ugezwa ngezwi eliqhamuka kuJesu Kristu. And lelizwi leli damo ulokhulithanda, ulokhulifunda, liyageza, ligeze lo muntu ongaphakathi, limkline. That's why ethi uJesu you are already clean ngezwi engilikhulumile kunina. Yabona izwi uma ulithatha nje uziphi isikhathi, ngoba izwi leli likhulunywa uJesu Kristu. Wonke lamazwi uma silokhu siwafunde eBhayibhelini akhulunywe nguye, ayageza lapha ngaphakathi, akwenza ke manje ukuthi ube clean, akwenza ukuthi uhlambuluke. Kuningi ke ozokwambulekeka kuwena uma ngabe sewuclean. Uqala yabona nje kufana noma umzimba ubukade ungcolile, ungagezile, awukhululeki, but the minute usugezile sewufresh, uqala ke manje nokuthi ukhululeke, ubone nezinye izinto kahle. Kanjalo nalo ngaphakathi liyamgeza izwi. Siyalidinga izwi elizosigeza each and every time, but ligeza umuntu olamukela izwi lika Jesu Kristu. Siqhubeke naye, singagcini nje ngokuthanda kuphela imizimba yethu kuphela, ke simthande lo muntu ongaphakathi, ngoba yimi nawe ke iyona original yethu leyo. And uma ungamnakekeli lo muntu lo ongaphakathi la emzimbeni, ke kunzima, ngoba ke manje kusho ukuthi awuzinakekeli wena qobo lwakho. Wena uthanda nje ngaphandle, lo mzimba obonakala ngaphandle. Kangakanani ke ngalo ngaphakathi lokuwena. Ithi ke ku verse 4 abide in me, kusho uJesu ethi hlalani kimi. Kunekhoma nje la, masifika kuye uthi siyahlala kuye, uthi kumele sihlale, abide in me, hlalani kimi. Khona abantu abangafuni ukuhlala kuye, khona abantu abathi uma ngabe befika kuJesu umuntu afike njengomuntu ocuphile. Yabona umuntu ocuphile umuntu ongahlalanga, umuntu othi noma kuthiwa unikezwe isitulo kuthiwa hayi nasi isitulo ungahlala la, athi hayi no angihlalanga ngiyadlula nje. Yabona umuntu onjalo othi angihlalanga ngiyadlula nje, bengidlula bengena. Baningi abantu bazile, ngikhuluma la mina ngama born again Christians, khuluma phela nje ngabazalwane, bakhona bakuye kodwa bahlalanga. Why bengahlalanga? Babhizi ngani? Ngezinto zabo zasezweni, akuhlaleki, because manje babhizi ngazo zonke lezi zinto lezi ezikhona ezweni. Abantu babhizi ngama appointment asemisebenzini yabo, abantu babhizi ngokumitha ama targets emsebenzini, abantu babhizi ngazo zonke izinto lezi ezikhona la ezweni. Abakwazi ukuhlala kuye. Kufana umuntu kwala noma impela eseye esontweni, ngikhuluma ngabazalwane, ngikhuluma ngama-Christians la. Kwalo muntu ngisho eseyileke manje esontweni, esefikile esontweni noma ngabe yiliphi ilanga akhonza ngale, esefikile-ke esontweni, kodwa umuntu umthola edonsa i-iPad yakhe noma i-tablet yakhe, umthola umuntu ulokhu ebheka ama-message lawa abalulekile. Okokuqala nje maye enkonzweni uyabuza ukuthi le nkonzo ingena ngobani, iphuma ngobani, ulindele ukuthi makuthiwa iphuma ngo-12 exactly, ngo-12 kufanele bephumile. Ngani? Ngoba unama targets okufanele ayowamitha ngaphandle. That's why uthi noma esesontweni mhlawumbe omunye ube lokho ebheka ifoni yakhe, ngoba manje abantu bathi basindisiwe, bamamukela, bamvuma ngempela, bathi uJesu inkosi nomsindisi okuphila kwabo, kodwa manje abahlali kuyena ngenxa yobubhizi bezwe, ngenxa yeminako yakulelizwe, batholakala bebhizi. Umuntu ubhizi nefoni yakhe, ubhekenana nesikhathi ukuthi u12 ushaya nini, umfundisi aqede ngizokwazi ukuphuma ngiyogijimisa izinto zami. Uma ngabe nje kungaze kushaya u12 ukuze kudlule umfundisi angaqedanga, umuntu usedinekile, usezulokhu ubhekana nesikhathi
engathi ubambanana nebhegi yakho ukuthi hey engathi manje sengingahamba even namanje. Yini indaba abantu abakwazi ukuhlala kuyena? Why bengakwazi ukuhlala kuyena? Njengoba ngisho babhizi abantu, and njengoba bebhizi manje abakwazi ukuhlala kuye, but uthi uJesu hlalani kimi, abide in me. Uthi ke manje mawusufike kuyena wozohlala, ungacuphi, ungabi umuntu oready ukuthi ngifuna ukusukuma noma kunini, ungabi umuntu ojahile, hlala kuyena. Bayincosana abazalwane noma abasindisiwe amakholwa athi uma ngabeza kuyena afike azohlala kuyena. Athi noma esenkonzweni athi ngiyazi iphuma ngo12 noma ingaphuma ngo1 noma ingaphuma ngo2 akunankinga, uma ngabe kuuNkulunkulu othi mayiphume ngo2 kulungile. Bayincosana babaliwe abanjalo abantu baye enkonzweni bejahe into zabo ukuthi hey emafrijini, hey izinto zethu ziyabanda siphuthume zona, kodwa bethi njalo banjani basendisiwe abantu. Ake siqhubeke nayo ke, ithi la kimi abide in me, bese uthi uJesu and I in you. Uyokwazi ukuthi yena ke manje ahlale kuthini uma ngabe nathi siyahlala kuye. Ithi as the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine. Uyalinganisa ke manje ukuthi njengegatsha, igatsha likwazi ukuthi uma ulikhipha kumvini noma kwivine ulikhiphe igatsha bese liba lodwa, alikwazi ukuthela izithelo lilodwa. Igatsha lihlahla likwazi, except libuya lizoqhomekeka la kwivine noma kumvini, lifike lihlale la kwibranch yesihlahla, and then ke manje bese lizokwazi ukuthi lihlale la kumvini kwivine. Bese manje lona ke as a branch malihlele emvini ke bese liyakwazi igatsha ukuthi bese lithela izithelo. Asiqhubeke nayo le ndaba le, imnandi kakhulu. Ithi neither can you unless you abide in me. Uthi even nathi njengoba bebekisa ngehlahla, uthi ke nathi angeke size sikwazi ukuthela izithelo ngaphandle kokuba sihlale kuyena. Soba abantu ababhizi kuphela, soba abantu abenza izinto zethu emaceleni eziningi and thinking ukuthi sithela izithelo ngalezi zinto zethu ezisemaceleni eziningi, kanti cha. So kwazi ukuthela izithelo uma ngabe sihleli kuye. Thina uyazi wenza nje indaba emnandi lapha, uthi yena umvini oyiwona ubaba umlimi and thina singamagatsha. Yabona ngendlela ayibeka ngakhona, uthi ke manje na abaningi bathi bakuye kodwa abahlalanga kuyena, bamagatsha asesukile kuyena. Kufana nawo nokuthi basukile kuye ngoba babhizi nento zabo, abahlalanga kuyena. So kufana nokuthi basukile kuyena, and manje ngesikhathi besukile kuyena angeke baze bathele izithelo. Singena nje kulonyaka ka2025 nje, uma ngabe kuukuthi wena uthi ufuna ukuthela izithelo ezidingwa uNkulunkulu. Ngizokhuluma nje nomuntu onjalo, umuntu othi yazini sengifuna manje ukumsebenzela uNkulunkulu ngokuphelele. Uma ngabe uthi ufuna ukuthela izithelo ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo empilweni yakho, wenze lokhu uNkulunkulu ayekulethele khona la emhlabeni, okwakho nje ave kusimple ongakwenza, hlala kuye. Uma ungahlalanga kuyena ngeke uzuthela izithelo. Nalonyaka uyofana neminye iminyaka edlulile ubulokhu ungatheli izithelo. Ngani? Ngoba bowubhizi nezinto zakho ungahlalanga kuyena. Kuyobe kulokuqhubeka nje leyo cycle until uzubuye uzohlala kuye. Uzoqala ke manje bese uthela izithelo. Ithi ku verse 5, I am the vine. Kusho uJesu again uthi I am the vine. Yena yedwa ungumvini, ayikho eminye imivini. That's why ethi I am the vine. Yabona nje lapha ku verse 1 uthe I am the true vine, because kusho ukuthi khona even the false vine. Kusho ukuthi khona abamagatsha but abangene kwi false vine, kumvini wamanga. Kodwa ke ngithe asikho lapho namhlanje sila kumvini oyiwona. Uthi I am the vine, ngingumvini.
You are the branches. Thina sonke esavuma ukuthi uJesu inkosi nomsindisi okuphila kwethu, sakholwa ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo, ngoba la sikhuluma ngenkosi eyavuka kwabafileyo eyanqoba ithuna. Sikhuluma la ngoNkulunkulu okhona ophilayo. Angikhulumi la ngoNkulunkulu ongekho mina ongaphili, khuluma ngoNkulunkulu okhona ophilayo. Bonke abamvuma lithi izwi likaNkulunkulu bangama branch. Sonke thina singama branch akuye, axhomeleke kuyena njengomvini, thina siphume singabe ngama branch. Uthi you are the branches. He who abides in me, ohlala kimi. Sikhuluma ngomuntu ohlala, hayi ocuphile, hayi ojaha into zakhe zasezweni, hayi ophuthumayo, hayi ophuthuma ama-meeting nama-meeting abalulekile ayi-important, hayi ophuthuma iplane ukuthi iplane ngesikhathi esithile iyaphuma e-airport because kufanele ngibe ngikuphi ngiyomitha ama-targets ekhampani engiyisebenzelayo nakho konke lokho. Sikhuluma la ngomuntu ohleli kuyena-ke, lithi he who abides in me, ohleli kuye, othi konke okunye kwasezweni akume, ngizohlala kuJesu. He who abides in me and I in him, bese yena uJesu ahlale kuyena. Lithi lelizwi bears much fruit. Bears much fruit. Uthela iy'thelo ey'ningi ngoba uhleli kuye. Uthela kakhulu loyo. Ngithe mina njengoba singena nje kulonyaka, ngikupha nje irecipe la yonyaka wonke. Futhi nje hayi lo nyaka kuphela, uma ngabe sasigcinile uNkulunkulu nakweminye iminyaka eminingi futhi ezayo. The only way nje ukuthi ukwazi ukuthi uthele izithelo kuyena from now going forward, hlala kuyena. Muhleli kuyena yena, la uhluleka khona musukukhathazeka ngoba uyasho ukuthi ubaba uyapruna. La uhluleka khona ubeka kuye ukuthi lokhu kuyangihlula, andeke yena ke manje unikezela kubaba bese ubaba lokho epruna. Esuse zonke lezi zinto ezihlulayo ingafuneki kuwena ezikwenza ukuthi uqabane naye, uyayipruna lokho eyisusa khona uzokwazi ukuthi uthele izithelo. Lithi ke manje ohleli kuyena naye futhi ehleli kuye uJesu, ehleli kulowo muntu uthela kakhulu, uthela izithelo. Bese lithi na amazwi ami ke ngivala ngawe nje la ku verse 5 futhi okuyiwona amazwi amakhulu. Lithi for without me you can do nothing. Kusho uJesu. Uthi for without me, for without uJesu you can do nothing. Okusho ukuthi ngaphandle kukaJesu akukho esingakwenza. Ngithi amazwi amakhulu lawo ngoba baningi abantu, ngikhuluma la ngabazalwane, abantu abakholwa kuJesu Kristu, abamvuma, abathi uyinkosi nomsindisi okuphila kwabo. Uma bengeke bahlale kuye, into abazobe beyenza bebhizi ngayo inothing. That's why ethi for without me you can do nothing. Okusho ukuthi uma ngabe becupha nje kuyena bagijimisa izinto zabo, lezi zinto zabo abayigijimisayo zonke zi-nothing. Unfortunately, ngiyazi ukuthi kwabaningi kuzobashokha lokho, but thina masiyibuka lezi zinto abayigijimisayo, ama-meetings, amabhizinisi abo, kuningi nje abakuphuthumayo okwenza bangahlali kuJesu Kristu. And ngamehlo ethu thina masibuka vele laba bantu bayaprospera ngoba bayaba nemali, bayaba nezinto, mhlawumbe izindlu, imoto eziningi, whatever lena ababanayo bayabanayo ngokwamehlo ethu la emhlabeni, and siyazibona lezi zinto ngempela bayazi achieve, kodwa manje abahlalanga kuJesu. Njengoba bengahlalanga kuye, kusho ukuthi yebo bona babhizi baya-achieve izinto, but lokho abaku-achievayo nothing, ngoba uthi uJesu for without me you can do nothing. Abantu babhizi bayasebenza, bamshiye ngaphandle, bambeke njengalapha ya, because yena bambona njengenkosi ebambezelanayo ukuthi bakithi indaba yesonto, yo konje isonto, yo konje kumele ngenze izinto zasesontweni. Yabona nje ziyababambezela, baphuthuma ezabo, and njengoba ibabambezela lezi zikaJesu Kristu izinto zonke, bayamshiya yena, and bona njengoba bebhizi benza lezi abazenzayo, they think they are doing something, but they kahle uthi uJesu for without yena they are doing nothing, meaning babhizi doing nothing. Mhlambe nawe ngomunye wabantu ubulokhu ubhizi gijimisa izinto zakho, yena nje
uyazi ukuthi vele ngamvuma uyinkosi nomsindisi sokuphila kwami, uyakwazi lokho, uyazazi ukuthi usindisiwe futhi uyazi ukuthi kufanele nje unawo lokhu vele esontweni ubamba lapha nalapha, kodwa ubhizi ngento zakho. Isikhathi lesi sokuthi ke manje masirepent singabantu. That's why besingatheli ithela abanye bethu, that's why abanye bethu besithela kancane ngoba hleli kuye kancane. Sithela kancane but thina sicabanga ukuthi sithela kakhulu. Angithi abantu bayasincoma sinezinto, sinemali nama bank account ethu mahle, and abantu ke manje bayasincoma ngalokho, and thina we think we are doing something, and hey nalamavangeli lawe prosperity ayimoshile lento ngoba manje enze abantu baba busy bagijimisa izinto zasezweni, bagijimisa imali abantu, bagijimisa prosperity abantu, bangahlala kuJesu. And njengoba bengahlalanga kuJesu, le prosperity yabo they think it's something, kanti no, it is nothing, because without Jesus Christ you can do nothing. Ayikho into ongayenza ngaphandle kaJesu. Kodwa ziningi izinto nje siyababona abantu bayazenza nje izinto, kodwa uthi uJesu ngaphandle kwakhe you can do nothing, meaning they are busy doing nothing. Isikhathi lesokurepenta, isikhathi lesokuthi masuqala lo nyaka suqale ngokuthi we want to do something. Sikhathale ukuthi sibe abantu who are busy doing nothing. Ake siqaleke manje sibe abantu who are doing something. How can we do that? Hlala kuJesu noJesu ahlale kuwena, and mawuhleli kuye uzoqala uthela izithelo. And manje mawuthela izithelo, lelizwi leli leswayefaka amazwi lapho ukuthi amazwi ongakhuluma kunina anikeziwe noma nihlanziwe ngamazwi engakhuluma kunina. Ngesikhathi uhlala kuyena, lelizwi leli liyaqala manje liyakuhlambulula, likuhlanze kwalona, likwenza ube clean lelizwi, and the more likwenza ube clean lelizwi leli, uyaqala uthela izithelo, and naye uyahlala kuwena, nawe uhleli kuyena uthela izithelo, uzuzithele kakhulu. Kodwa manje mangaba awunasikhathi sezwi, umzalwane impela usindisiwe, ngibhizi kakhulu, ngibuye emsebenzini ngikhathela, ngikwazi ngisho nana nokufunda izwi, awukwazi ngisho nana nokuthandaza. Uma uthandazile mhlawumbe uthandaza once, mhlawumbe usuyolala kuphela noma uvuka kuphela, nakhona uma uthandaza uthandaza ujahile ngoba manje ubona kahle ukuthi lo mthandazo engwenzayo uyangibambezela kwawona. Uthi ngiqeda nini? Ngiqede nje ukuthandaza kahle kahle, ugcina icala lokuthandaza uhlalanga kuyena. Why ugcina icala lokuthandaza? Why ungenasikhathi sokufunda izwi? Ngoba you are busy, but busy doing what? Ungekho kuye, nothing. Isikhathi sokuphenduka, isikhathi sokuthi sirepente. uNkulunkulu nje ulokho esikhuza, elokho ethi ufuna siphelele kuyena, akasikhuzi ngoba elwa nathi, but uyasixwayisa. Xwayani ningabantu izinto enibhizi ngazo, ngiyazi zibukeka zizinhle futhi ziyathandeka ezweni, but phambi kaNkulunkulu iyabuka nje ukuthi baze basimoshe isikhathi sabo labo bantu. Ukube bebehlala kimi bengizobambulela iqiniso ngabo, bakwazi ukuthela izithelo ezifanele, but manje abafuni ukuhlala kumina. As a result bathela nje izithelo engafanele, meaning they are doing nothing, for without Jesus Christ we can do nothing. Kodwa sikuye khuluma nje mina ngabantu abasindisiwela, angakhulumi ke ngalabo abangakholwa kuyena. Angazi ke kulabo ke, but songena nakubona uNkulunkulu mayethandile kwiviki elandelayo, so iletha lo message leyo. Kodwa this time around ngikhuluma ngomuntu othi usindisiwe, othi ulandela uJesu, okholwayo. uNkulunkulu sifuna siphelele kuye, siza kuye asiprune, sihlanzwe ilelizwi, sihlale kuyena khona sothela izithelo. Sonke sifunakala siyithelile izithelo. Ngimanje la ku verse 5 sophinde siqhubeke nayo ngomusa kaNkulunkulu. Emuhlani busiseni nonke emakhaya, ningene kahle onyakeni omusha, singene nje ngegiye elisha lokuzohlala kuJesu, naye ahlale kuthina khona sothela izithelo. Asiphinde sihlangane kwivideo elandelayo. Amen.